uhambe wahamba wakuthola ukuthi ananga njengoba usungena nje manje kulo live usuthambisa inhliziyo ngoba usuyabona ukuthi uthathe ngamawala. Kanti ayilutho anginjalo. Umuntu onginikeza isithombe uphinde wangisendela esinye but ngo-V1. Hayi zikhona into ngicabanga ukuthi isihloko sesibili leso amashezi engiyosikhuluma nawe sesixolelene ukuthi isithombe isitholephi obekuthumelela sona ube naziphi inhloso. Into eyenza ukuthi ngingafuni ukuthi lezi ihloko ngiyimixe ingenxa yokuthi kuzoba sengazi ukuthi mina angiliboni iphutha kulento yabo. Kodwa siyothi sesiqedile ukukhuluma ngakucacisela futhi ukuthi bekwenzakalani bese ngubuyela kulento ukuthi isithombe usitholephi. Akusona futhi esokugcina leso. Ziningi ngiyazi. Angithumelele ngisho nami engitshela ukuthi uzokuthumelela zona. Yezwa yini? Kodwa nanokuthi indlela engihlonipha ngayo ngisikhophile lesa sithombe. Kube mhlawumbe bengihlose ukuhlambalaza nani. Lesithombe engisipostile ngisikhophile. Lesokuqala leso ungiqhathe ngaso. Kodwa mama yini edala ukuthi indaba zethu manje wena usiveza la ebantwini ungakakhulu? Bengisaveza leyo ukuthi ngisikhophile isithombe yakuzwa lokho. Vundi yini engavelile lapha kulesi sithombe? Lesi sithombe engineglasi engebeza ukuthi umlenze ngisiposte sesiphelele. Cha sithumelekile phela sibona. Yazi ukuthi ngoba uhleka nje mama uhleka ngoba uyazi ukuthi ayikho yonke lento ngingasithumela phela kimi mashezi thumelekimi isithombe yabo kuyimanje izitha zethu baby ngihappy zisitshela ukuthi ye nakhona zilitete ngento ozothi wena futhi usubuya lapho usumayoyana ngeke ngize ngibuyeke ngithathe ngamawala sengitholile ukuthi in kanti incese-ke Vundla this time no I'm not gonna do that. I just remember the other day ngikubuza nami ukuthi indaba wena mangabe uzwe inkinga nami ungaqali kimi cha nami ngiyayivuke nge-South Africa seyisha ngivuke ngivuselisha ngixolise ka-5 million ngisho iy'nduna zesigodi suke zingixolisela ngoba nakho sengithinte kabi umntwana uMavonzi. So nami ngenza into efanayo yabo ngibona ukuthi uma ngikhuluma nawe kuzoba nenkinga nanokuthi-ke leyo ukuthi uma ngabe kuwena owonile kumele ngixolise kumele mina ngivuke ekuseni nje ngithi hhayi ngiyakuxolela hayi dilitha leyo nto mashezi kwanjani njani no angizukwenza lokho. Uma ngabe nje uyilokhuzana lesi sibonelo bokukhuluma ngaso I think emini or I don't know but ngeke ngahlangana nenkulumo enjalo. Ufuna umuntu azi ukuthi as much as nina lento yokuthi mina ngindoda mina njani kugcineni wehle nje kanye nje empilweni yakho ubona ukuthi uzofana. Bayangifundela bangixolele indoda injalo kwanja ikho Lawrence masinquma uqoqoqo. Usuqedile mina ungakhuluma yona awukaqedi? Hayi angakaqedi. Hayi qedela-ke dalisa ngikhuluma ngawo. Yebo ngisasho kuleyo ukuthi mina mhlambe mina unyuye ngaba ukho kusasa kuthiwa mina obegaqa umlenze emfanele ngabe uyithi mawuzoba next week wemama ukho kusasa wemama ngisabela. Uyangisola yini ngokuthi uma kukhona into engingayiboni kahle ifoto lenzile mhlambe ngiqonde ezinye zendlela zokuthi ngokuzayo ngingakuqondi uma kunefoto lenzile ngoba awungiqonde mola sengifuna ubuyisa inkulumo yakho awungiqonde uqondela iSouth Africa awungiqondi cha ngabe nginephutha ngokuthi uyangiqonda. Yikho nawe usazoqala ungiqonde njalo nawe usuqondela iSouth Africa mama. Nawe usuthi lokho engikwenzayo nawe awenze njengami bese zikhala kubonakala because two can play that game.
Ayangazi-ke kuwena kodwa ngifuna nje ube naso isithombe sokuthi ezinye izinto zayisuke ingakuphoqi nawe ukuthi uyibeke eSouth Africa. Uyajabula nje wemama njengoba kukhona abesifazane abangithuka kanje la ku-social media ukuthi ibambe ngakho yilokho okufisayo. Ngcono wena uthuka abesifazane mina ngangithuka ibo bonke. Ungcono wena for weeks man. And it's just a day, yeah, it's a day. And awufuna umbili? Angizwa Umbili uyawufuna? hayi cha lutho ngiyabonga. Ufunani yamdala? Hayi mina Mashezi ngicela ukusho mama. Mhla ngonile darling. Mhla ngifebile ngale ndlela ekuthiwa mhla ngikuphoxile emphakathini. Ngingasebenzisanga labafana abakushelayo abathi ngoba bayakushela abaphatheka kabi mhla bengakutholi. Bakutshela futhi emveni wokuthi usungiqomile ukuthi uma uvundla udlala kancane afuna ngabe wathathwa yimina. Babasaqhuba umona wabo bahlangane nami nezihlobo zabo bangishuthe bese bekuthumelela izithombe. Mina mama namanje mina ngiyakutshela ukuthi wena uyazi ukuthi kwenzakalani la, but because futhi kudala wawufuna ukuthi ungithole ngisecaleni bese ukubeka kulona. Kanjalo Njengamanje wena Bhumi uhlangene nezitha zothando lwethu ngizicelela phansi igama lami. mina wevundla ngikwazi njalo ngoba wena ufuna uhlezi umsulu. Akekho umuntu oclean nje impilo yakhe yonke. Akekho umuntu ongalenzi iphutha cha, kodwa wena-ke ngoba uhlala u-right indaba ezinhle. Angithi uyazi wemama ukuthi abantu abalande manje abakhomenta la abazi ukuthi ngikhuluma ngani. Angithi njengamanje mina ngivela njengomuntu oyidefendayo oyileli, kodwa wena uyala ungakwazi ukusho la kubantu ukuthi isithombe sithathe 2 mana ncane ungakwazi ukusho ukuthi isithombe usithathe phi 2 umlando wakho nalomuntu okuthumela isithombe uthini ungakwazi ukuyenza lona 3 mase ungitshela ukuthi ubeqwashisa ungakwazi ukusho proud la ku social media lona. Ngithi mina ngizosuke ngiphoste lesi sithombe siphelele ukuze bebone abantu ukuthi akungoba ngifuna ukubuka ngawo. Angithi uyabona ukuthi inhloso yini Uma ungisohla kulungile wenzela iqiniso. Hayi mama ngicela ukuthi mfethu ngixolise yabo ngoba njengoba silapha phambi kwabantu mina konke ku social media kungiveza njengomuntu orona. Mhlawumbe uqinisile ukuthi hayi asikhulume ngasese kodwa lapha phambi kwabantu Mashezi adlaba basiganana Phambi kwabantu uthini? Ngithi njengoba silapha phambi kwabantu ngicela ukuxolisa. Awuxolise eceleni uxolisa phambi kwabantu. Ndlela ukuthi mama ngilinda mhlawumbe ngicela. Khuluma-ke usho masiqedile. Phela bebe ukuthi sengonile akusho ukuthi ungakusangihlonipha mama. Hayi ngaxolisa ngakuhlonipha bona. Awulazi sengidayisa hayi manje. Hayi namanje sengifila ngazi ukuthi nje manje ayiphethe. Ngiyabami sengumfana-ke manje semayoyana-ke ngecala lakho lentombazane engazi ukuthi hawa basibonga. Mina ngiyayazi ukuthi yakwabani nokuthi yakwabani mama ungisize mhlawumbe nami ngikutholele yona sikwazi ukuthi intombazane ixolise ngokuthi ingabe lihleleni ngalomshutho oshuthiwe. Futhi ngifuna mase uxolisa kuyona nomuntu ayazi ukuxolisisa. Ngifuna lokho nje. Noma vela iyeke athi ayigane wena niganane beyithemba lakho nonyuka nakho. Wena bese usona khona mama. Bese ngibheka lapha ey'shebini zami. Vele-ke lezi ezikuthumelela. Lezi ezikuthumelela. Nami kusasa webhuku ngizophosta isithombe salenja ekuthumelele lesi sithombe. Bese ngiphoste esiphelele ngiphoste nesinye-ke sesibili. Futhi ngizoyiphosta zonke kusasa posta wena. Ngenzani lapho ngibonakala mhlampe ngilele nentombazane noma siyaqabulana. Posta wena. Awuphosta mphostoli. Vele ngisho nama-screenshot alomfana oshuthe lento lokho ezenza umngane wami nomngane wakho kanti uyakufuna uyangiyuza nawe uyangiyuza. Ngithi posta mphostoli alibhuphi. Angikukhumbula kodwa maphela
Hayi cha mina ngiyakubonga. Futhi-ke vele ngumpostoli sisi. Hayi mina ngiyakubonga nje Into engiyithanda ngawo ngiyazi ukuthi usuxolile. Into eyenza ukuthi ungafuni ukuvela la uyazi ukuthi abantu bazokubona usimayila. Lalela Wevundla yazi khona into owangilokhoza yona. Yabo le ukuthi kanti uthi kimi Mashezi asiyeke wancengwa yiSouth Africa yonke ngisho eNamibia bayizwile leyo ndaba washo ukhuzana ezibongela wancengwa umhlaba wonke gulukuqo wonke amaholidi kwathiwa Mashezi ngangivuka ngama-calls mina wawungathi ngidayisa ngenosongo ngo-1 ngiyafonela ukuthi hamba uxolisa vuka bengivusa umama ngithi-ke mina Vundla ukaxolisi Ufisa sengathi ngabe abangincenga ngani wemama? yazi mina wawuqinisile uma uthi asiyeke mangibheka Ufuna siyeke wena gogo. ngiyasola uzawuqinisile Ngoba inhliziyo ibuhlungu nje kanje ngoba ngisolakala ngathi ngijithile. Ibuhlungu izwa yini phomo ungazangithanda. Ayibuhlungu ukuba yazi ukwangibona lately Ngizosuke ngize manje lapho ngiyosiyakho. ukwangibona lately Ufakele nesiketo osifakele webhebe ngoba sesixabenza ufale iziketo ezifinqele eziveza amadoda. ngisifake nje ngenzela ukuthi abantu bethanda isithombe Awusalawuleki. angazi la ekulawuleni Wevundla Ungijwayeza nezitha zakho. phela uyabona bakhuluma ngomuntu okwazi ukuncengwa uwe phela yabona isikole sakho ngijabula ukuthi sengiyaphasa nje esikoleni wangifundisa sona Webhebe. izandla thisha omkhulu Njengoba nawe wawuncengelwa yi-ladies house yonke. Ngizodelela iSouth Africa mina exolise ngeke mina. hawu-ke shuthi-ke uyogana ngigana Ngane. wena Uzobona phela ngoFebruary ukuthi lento ebezivumelene ngayo ngeke ngiyenzeni. Ngeke ngibonisane nawe ngiza kini ngoFebruary. angazi ukuthi mina ugogo phela uzwa ngami ugogo Angiloboli ugogo mina. hayi angazi kusho ukuthi uyobalobola-ke bayadeleka ngokuphiwa inkomo Wena ngokucabanga ukuthi ucabanga ukuthi ngikhuluma nogogo, ngikhuluma nogogo, ngikhuluma nabanikazi bomuzi. Uzongala fana wami uyofuna omunye ufike uthola uthitha ngempela-ke lowo yezo. Uthola ukuthi lo wamlenze obuphe kwakhe ngempela wentombi-ke njengoba ungalela intombazane kobe kuyitulo nje lihleliwe leliya. hamba ndlamlenze nabuye nagaxana maniqeda Akuyena yedwa engigaxane naye mntakwethu. wena umazi wena bephenduka ehlala kahle hamba ndlamlenze Uphenduka vele phela ngithi bengichaza isithombe but before that sibonene sahagana hamba ndlamlenze khona nezinye ngihagene nabanye njengoba nawe ubuye ulenge bafanele lapho Big Zoo. ungenapho Big Zoo nayo inkinga la ikhona awume nje ume wedwa uthi ngila entabeni ngithi mina ngumfoka Mavundla Mama sesiyaphikisana nje. cha uyangithusa nami ngicela umuntu ongaqagulisana Cha ngithusa wena ngani usunokungithathe ngendlela eAdam. ngana Wena ngani. lo khona emlenze nje awusangazi Sakafika usengixolele lo zenze ngathi uqinisa ikhanda uyalibona iphutha lakhe ukuthi akasafuni ukuvuma. iliphi iphutha lami njalo lami ngike ngaya mina Uthi ungijaje ngento engingahlangene nayo. ngike ngasho ukuthi mina kuneglasi yami ephansi kukhona engiyiphathela intombi Uhlangene nesesheli sakho lesi sikweshela busululu. Vundla ngihlohla ngizosiposta isithombe Hayi mama awume manje sewu-right. Hayi awukahle ngoposta kodwa ngithi kuwe nanga bethi yabona molokuthi imini ngizolala ngesiphostini ngizangithanda wena usangithanda ngithandela ukuthini baby ukuthi ngakwenza umuntu wangenza umuntu wabantu ungibona nje ingakho ngathi bengayiculi leyo ngoma ngoba ngiyithandisa soka yami sengiyabo avume mama wangenza wena shango athi wangenza umuntu wabantu asala ayi angikaze ngigone umlenze mina nginapha baby yini umuntu ofuna ngaba kanapha ngoba kuyasinda lwami la kodwa love mina umlenze engiwaziyo na nathi nje umlenze engiyisebenza baba lapho sasimile-ke laphana emgaqweni ngathi sakwazi siqeda iholo lokuqala
wena ukuba kuya ngawe ngabe ngihlinela yonke intombazane engihlangana nayo ngeke ukubone lokho sisi. Carry on driver first stop emarket. Bahake ungabisagaxa kumnenze manje bagone. Lapho ngibonile ngihebeza lapho ngithi awusuke. La ngiyogona khona. Uyolala uduma. Ugona bani? Uyafuna nanto ukugona? Oh. Yakwalase siyakuhalalisela. Yakuhalalisela sisi. Ayobagona mola sengibona ukuthi unekhona lapha emlenzeni. Yena ngaze kugone mina bokuqala nongibona ngigonile. Hayi uhamba wedwa la usuyidlamleze sidlangalale nawo usuke uthi edlengelele. Akukona esidlangalaleni lapha. Inja bicuthe nekamera. Nginezithombe zakho ingakho ngithi edlangalaleni. Baby kodwa ngiyabonga ukuthi phambi kwabantu kuvela ukuthi siyaxolelana ngoba uyavela ukuthi uyathamba. Yuphi la kuvele khona ukuthi ngiyaxola? Uyathamba uyalibona iphutha lakho la. Uyazi ukuthi mhlawumbe wevona into ekudidayo leyo ukuthi angiwuphakamisile umoya ngalendlela ongazi ngayo. Vele usukuphakamisa ngoba iqiniso kuyilona la ngeke uphakamisela into engekho sisi. Lalela sengenza iphisi nalokho. Yazi ukuthi mina wena wangivulvaya ngaze nga right ngayiyoyo ngagqoma ngabu sengi right. Yabona nje usule for ukuthi ke uxawulise inyanyeni zasekhaya ngufaka esibayeni mntanami ngikubize ngowakwethu. Ngoba musule angaqedi. Hayi kahle lokufuna usho. Ngisho ukuthi ngafundiswa wena. Yabona leyo ukuthi mhlawumbe wangigcina kudala ukuthi ngizoshaya ibheki my4 la. Ngiwe kuqatha ke izithi angenzi lona. Kodwa ngimile kwelokuthi uma usufuna wena uqolisa ukubona iphutha uyazi. Ngoba manje ungakaboni kumele uqolise mina wendlamlenze. Hayi andisi. Madla. Labo wakomkhulu. Ngilalela. Ngasemachubeni. Ngiyaxolisa mntawethu. Ngiyazisola ngikuphoxile phambi komphakathi nezwe lonke libhekile. Ngakuhlekanisa nezitha zothando lwethu ezayikade zivele zithi kuyophela siyafana. Isithombe sivela njengamanje singiveza mina njengomuntu ongakucabangeli. Yize kuyisithombe esingelona iqiniso kodwa egameni lokuthi kuwena sivela ngokungazi ukuthi ngiyathandana nentombazana engingayazi ngisho igama lakhe. Angiyazi nje ukuthi yapi, angiyazi nje ukuthi isebenza. Kodwa mntakwethu ngoba leyo nto ikuphathe kabi. Ngiyaxolisa dala. Uthini lapho mhlambe ekungixoleleni? Angikuzwa. Ukhulumela phansi. Angikuzwa ukhulumela phansi. Bengibona ukuthi nalo February ufuna uhlehla. Akho February ozohlehla. Lapho ngeke ngitshela. Useduze kakhulu. Hayi ngeke ngitshela wena kulokho. Ngicela singayimix lento nokuxolisa kwami. Machezi akekho umuntu osuke ejaha ukuxolela njengami uMasonini. Kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngawe? Ngithi mina wevundla asihlehlise uFebruary. Ngiyayizwa inkulumo kodwa ake sithi kuma kuFebruary ngoba mhlambe kwakhona lokhu ukuthi ufuna ukuyekhaya ngoFebruary kuzodala inkinga ake sithi ukumisa. Hayi kahle siyabanda lesi sicelo sakho. Hayi kanti isicelo nje sake senzeka before sasibanda nakhona. Hayi sasingabandi lapha wawufebile lapha. Ikuphi la ngangivele emashidini ngilele nomfana. Umomotheke umnika isiphongo eqabula inja leya. Ngithi mina nginezithombe ezigodliwe lana. Ngiqabula. Mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Ngiqabulani? Ngithi mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Hayi ngicela usiposteke la ngiqabula khona sisi. Okay. Alright. Uposte nala ngisemashidini khona nentombazana. Alright. Kodwa ngicela uqala ungibonise isithombe before usiposte. Ngeke ngikwazi. Ngoba yini? Angifuni ngizosiphola ngithi wena wenza ngalutho. Ngizongiquleka. Enza ukubona. Ngoba nabanye mase befuna ukuxolela bayaquleka. Ngiyaquleka. Kodwa uFebruary awuhlehla. La. Sawuvala manje ngoba usaqhubeka nokujabulisa igenge.
efisa vele uwabonela ama-fake account la ase-create-iwe la ngibizwa khona ngenza kuthi kuba umashudula nje manje ngabe umashudula kusho hey mama I'm sorry to say this but yes mhlambe babeka kabi or ba-create ama-fake account but iqiniso yazi ngijwayezisa kodwa namantombazane mama njengoba wangijwayezisa nabafana bamantombazane nje baby angibuke nje manje indlela engikhuluma soft ngayo nawe uke wabona la mantombazane ukuthi akukhuluma kanjani nami njengoba nami ngisoft nje but uyayibona lezi ngane ongifaka kuzona ukuthi zingijwayela kanjani uyakhumbula nami ungifaka asiqabulane manje baby khona izobhoceka lezi ngane sibuyelane emntaweni ngangifisa nami before kwakunjalo ngaxola nje emva kwesikhathi esingakanani kwaba isikhathi singakanani I think it was 3 weeks 3 weeks yeah kade lesingaki-ke nje mina ngibonakale nesithombe day 1 hayi kahle sisi angiyakutshela kahle dadewethu kodwa-ke lilonke wevundla ngoba sengizekala ngiyasebenza kusasa bengithi mina ake siwumise February usebenza phi mama kusasa siwenze ebhulu London uphathele imbali hayi kanti khululekile okwathiwa ngiyeke nje ngiyayibona ngithambisisa uphathi isokoledi mhlawumbe ungangiphathela wona usawuthanda isokoledi kakhulu ngabuyeka izinto awuthanda yebo yungezintolo ukula kulondoloza siyabonga ngiyakuthanda ngiyakuzwa ake siwulinde kodwa February wevuna baby uthi sixabene kusho ukuthi awusangithandi mhlawumbe kanti ngithumelele ngokuthini nalo mfana okuthumelele lesithombe wegogo ngoba sengazi ukuthi ngizoze ngishintshe manje ngendlela engayikho right ayangazi vundla kambe usungashintsha mama nivumelana ngokuthini nalo mfana wampungose kanti umuphi lo mfana esivumelana wampungose ngizosuke ngisho la mina hayi noma ungasho angazi mhlawumbe sikhuluma iy'nkulumo ey'ngafani noma sinolwazi oluhlukene ngiyakwazi ukuthi isithombe usithole kubani gogo hayi angazi wevundla ngiyakuzwa angithi besinaye lapha kwamaqumbi yena yedwa wathi yena yedwa sengisho ukuthi beninobabili amaqumbi nentombazane ngimile phela mina naye afterwards wangibonisa iy'thombe kanti uzoyithumela kuwinja hayi mina ngiyithathanga kuyena hayi kuleyo ne-message la engizoyiposta ku-Facebook ekhombisa ukuthi wena uthi noma ungaphika wena kwakhona ukuthi uphike into yena aseyivumile leyo nto iyakugaqelisa hayi ngizwa ngawe vundla uthi lokhu ube right noma la ubhizi ungijwayelisa nezesheli zakho wena niyazana kanti buhamba ne-shift sami asazani nini ngoba wena uyazi ukuthi siyazana angithi akushela lesi sesheli manje le ndaba esingesesheli ayisekho ngondamlenze wena ufuna ukuthi uye lapho phela ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi isingesesheli sakho still unenamba yaso wena ngiyakhuluma ngasese kusho ukuthi inkulumo yeni iyaqhubeka nje kuze kuphela nisendelana khona iy'thombe zento engingayenzanga silapho manje hayi kahle ngeke ngisaxolisa-ke futhi angisafuni-ke futhi okay hayi angisafuni-ke hamba uyotshela isesheli sakho lesi enihlangene ngaso nami usitshele ukuthi asikuthumelele zonke lezi zinto ngiy'fake la ku-social media futhi ngoba futhi vele phela inhloso yakho wena manje iyodwa ukuthi mina ungijwayezise nezesheli kwakhona ukuthi usaqhubeka nokukhuluma nalo mfana leyo nto iyodwa nje mina ngiyazi ukuthi isho ukuthini hayi ngiyezwa wevundla angiyezwa-ke sengiqedile futhi ikhulumo wemama cela ungiyeke ngizobuye ngikufonele yebo basi all right good yap yeah